uSathane will always show you at if you choose me ngizokunika bonke ubukhazikhazi bezwe. Kodwa angakutshela iconsequence yokukhetha yena. Ukuthi ke masubutholile ubukhazikhazi nakho kokulandelayo. It's payment time. uNkulunkulu akakutshela ukuthi what you will get. Uthi nje khetha mina. Mase yavala. Angakutshela ukuthi ukukhetha yena kuzokulidela kuphi. Ukhetha yena blindly. I think it's time now we choose God regardless. In spite of everything that is happening in your life, choose God. Zitshele nje ukuthi I'm choosing God. Unqume udecide, uzitshele ube intentional ukuthi ngikhetha uThixo. Ukhethana ukuthi nokuthi uThixo. Ukhethana uThixo. Asambe baze bagcine sebengasakumeme endaweni. Kuyaziwa isilima saThixo. Isilima senkosi. Hey kunomcimbi kanjena How sushintshile kanje. Isilima saThixo. Kwaziwe nasemphakathini nasemndenini. Baye kungazi ukuthi niyabanda niyashisa. Bakwazi ukuthi wena uyimela into and uyimela ngokuphapha lokwa social media. Ungaphaphi. Uyimele private. Uyimela into kaNkulunkulu waziwa uNkulunkulu. Athi mayikhuluma noSathane athi uphumaphi athi ngiphume ekuzulazolini komhlaba athi kodwa kwe wambona usibanibani. Akekho ofana naye. Ulingwe uthula ungasho ukuthi uphasile. Ulingwe hlale ungabuthi ebazalwane bese ngili uhlala uthule nje uthule ngathi unormal. Uthixo ebe nawe. Ungalokhu phapha ku social media lokhu advise enga-advise lutho. Hlala nje wena wazi ukuthi ubudlelwana noNkulunkulu bakho buqinile. The day yakuvulisa umlomo. Githi the day ethi now I want you to speak. Tonqanqazela abantu. Hayi ngoba ufuna banqanqazela. But uyobukhuluma ubuNkulunkulu uNkulunkulu. Ayangizwe uthi ngithini? Yeah. Choose God. John Makhona, choose God.